Umhlangano wethu namakhosi akhele leli dolobha laseThekwini ubumuhle kakhulu lapho besithola khona isabelozimali sethu so-74.7 billion rand. Sibona ukubaluleka ukuthi sikhulume ngezinto ezenzeka kuzo indawo zamakhosi, i-development eyenzekalayo, i-development esihlele ukuthi yenzeke. Thina sifocus kuloko thina lapha eThekwini esinamandla okwenza noma esigunyaza ukuthi sikwenze ukuthuthukisa lezi ndawo zasemadolobheni. Kuyadinga ukuthi njengedolobha laseThekwini hlangabezane nendawo zasemakhaya and kube khona into yokuthi uma uhamba ungabe uthi usendaweni yasemakhaya usendaweni yasedolobheni. Indawo zokwakha izindlu seziphelile endaweni lezi eziformal esemadolobheni, sesifisa ukuthi semakhaya amakhosi asinikeze umhlaba khona sokwazi ukwakha izindlu eziningi abantu bakwazi ukuthola uphahla olufanelekile olubanikeza isithunzi, babe nemanzi, babe nogesi, babe ne-proper sanitation, babe ne-proper housing in their own areas. Sibonga kakhulu.